Uyigcina ke lo nami. Yes. Thank you. Siyabonga kakhulu. Yama nangu umuntu uyomlanda uzobuya naye. Uyolanda lo movie. Usisomdala umuntu wakhe. Hayi lo khuphukayo. Yilo sasenayi la. Kanti labantu abangaka. Sisomdala nabantu abangaka. Antu sisomdala lo hlala. Uye lo sihamba sasenayi. Oh, omyeni. Lo waseTanzania. Okay. Uthi wena mangubane. Ubuya wangalala la walala ulalephi La phezulu. I-shutdown ekufice ngayo i-lockdown. Manje lani nesimo se-lockdown leni. Hey ukulo mfana we-proposal. Ungahambi phela uyaphi niyaphi manje. Hey labo lokhuza. Hey udila nabanye abantu la. Oh waphapha nini? Ngibamela kade kuba ka-24. Awucabanga usisi wakho bekulindile la. Uyabona nje uyabona umama ka Trustfield ka Metropolis ungithumelela imessage ngifuna ukuyifunda labantu beyizwe. Umama ka Trustfield ungithumelele yey siyaphila lokhuza. Yabona nje umama walonogqoqo samaphoyisa uthe ngiyabonga baba noma ungamficanga message ayizolo lo uMetropolis engabe uyoyivula kuphi imgqomo Nkosi yami ngenelela ngilove ngisho etohweni ngoba ngifuna ukubona umntwana wami engase ngidelile ngaye ngiyabonga qhubeka njalo baba ungapheli amandla umama kaMetropolis uMetropolis lo hlala la into angibhalele yona wena usisi wakho uyangifonela angisakwazi nokubamba ucingo ngoba wena awukho awuxoliseke kusisi wakho xolisa nje xolisa ngifuna umuntu oqale xolisa tshena usisi. Ngiyaxolisa sisikhethi bengithi bengizumekile ngisengabanjwe ubuthongo phatheke kabi sengivuka ukuthi kuthiwa usanda kusuka ubaba uMsweli angisakhulanga ukumbona bengithi ngizokubhaza nje namhlanje ukuthi ungifonelela yena ungixoliseke. Siyabonga usisi uzokuxolela cha nabantu base South Africa nizomxolela ngoba manje iplan ebenginayo angisakwazanga ukuyi-execute kwasha abantu ukuthi khona into ebengifuna ukuyenza naye izolo siplane izolo funa siplane today siplanele ikusasa okusho ukuthini na okusho ukuthi ke umangubani sengizoplanela ikusasa into esoyenza kusasa soyiplana today ukuthi kusasa sokwenzani ezokwenza sibone ukuthi userious yini ngoba enye yento mawuthi uyafika ubafica bengasayo ucisha ungazi noma ba serious noma usuya understand le inhliziyo yami ibuhlungu kabi ngokungakubona izolo. Ulala inhliziyo ibuhlungu cabanga nobhuti wenu osebenza emsakazweni uKhozi FM usiqemeza naye uthe nje uyafisa ukuthi kube nentazo hey lokhuza kube nento azoyenza sibuka ukuthi singanilekelela kanjani ngoba into yokuqala ekufuna sinenze leyo ukunikhombisa uthando u1 lo before senze yonke into imizamo yokuya ekhaya yokuya go rehab into ebalekile ukuthi sinikhombise uthando siyanithanda ade ngitshela abanye la ngathi ngimtshela ngithi into ungaba ingane yami ibe la ukuba semgwaqweni awube semgwaqweni ubekhanda lakho lingasile ngoba ungahlakaniphile lana khona abantu abahlakaniphile kodwa izimo zempilo awubi semgwaqweni ngenxa ukuthi uyabhema izimo zempilo ziyakuthatha zikususe la kade ukhona zikubeke kwenye indawo kusasa ngabe yimina ngibe semgwaqweni kungaba ingane yami ibe semgwaqweni wonke umuntu ingane ekuthiwa zifunde ko-Oxford kodwa ngephutha elilodwa ingane itholakala sisemgwaqweni yilokho bengikusho mina sisho ukuthi ngifuna ukukutshena ke today baba uMsweli uyakuthanda yeso baba uMsweli uyakuthanda yeso usho uthini na usho ukuthi ekhaya kini bakuthanda yeso omakhelwane bakho bakuthanda yeso esontweni lawo sonta khona bakuthanda yeso wonke umuntu uyakuthanda into esele wena qala imove sifuna umuvi inch engaka ukhombisa ukuba serious ngempilo yakho wonke umuntu abantu bayafuna ukusiza abantu mabebuka la bafuna ukusiza kodwa bafuna ukusiza umuntu naye ozobeka phezulu kwetafula asidingi lutho ke kakhulu kuwena sidinga ukuthi mangithi ngo11 ube la ubone ube la
yezwa yebo, kusasa mangabanjwanga yilutho mawungekho umsebenzi ongibambile mawungekho ngo-11 ngizoba la kodwa mangibambekile kusho ukuthi kuze kube ngolwesithathu kodwa definitely ngolwesihlanu futhi ngo-11 kube ngila uyayizwa lona ngizofika lana ngo-11 ngifuna ukuthi ngikuficela i-team yami ngiyificela ukuze sikhulume kahle ngiya phambili awukwazi ukuyofunela umuntu usizo umuntu naye ongekho serious ngifuna wena ube serious wena ngoba izinto ongitshele zona zonke beyiphatheka ayikho into ongitshele nazo ungitshela manga uqala ukungitshela izokuthangi nje ukuthi uzoba khona ongaba khona nakho siyasichaza isitori sakho i-lockdown ekufice ngale futhi umkhwanazi namaphoyisa akhe bakuvalele ngale so ukusho ukuthini na sasa sizoba la ngale sobe sesikhuluma kulunye udaba khona udaba engifuna silikhulume abantu ngiyazi ukuthi bazosupport sasa ngo-11 sibe la right mina bengakusho nje kuze mhlambe kuzobonakala ukuthi ngiyathanda ukuthi ngisizakale ngoba into engibambe ukucabanga kakhulu baba kuyangihlupha yes amanje ngigcine sengiba nemibuzo eminingi ukuthi kahle kahle mina kwethiwa angithandeki noma mhlawumbe angithando kaNkulunkulu wethu sangithandi-ke manje sithi lento yaqala ngishonele ingane yami nginayo endlini ingqondo yami manje ayikazi yaba right ngesikhathi kushona ingane yakho wawunoba nendlini ngangilele nayo nengane kasisizu-2 wena kuphela omdala wahlala isikhathi esingakanani nayo nje ingakathathwa i-emotional event ayizange ngizithathe kwenzekani la usisi wangiqashela imoto ngaphuma nayo mina ngiyiphethe isisho nini manje kuhambe into ingihlukumeza njalo kanti baba ingane mina ngiyithanda ingane baba uyayithanda ingane ngoba yasise yakhuliswa yimina ngingakayitholi le yami uminathi ubehlala nami aze ukuthi mina uma wakhe ngase ngithole yami engayithola 9 months baba kodwa ukuhlala yisonto wahlala naye isonto ngesikhathi uyithatha useseqashela imoto ngane yakuphi sasemabovini siwe Kranscorp nanisuke eKranscorp nembabomvini uyibambe uyigonile uhamba ngemoto niyisaphi niyemoshwari sasekhaya uthi mana usuka naye ekhaya straight ushonile namhlanje washona namuhla ngasona emqashweni sasiqashile lapho yes ekuthiwa ngangazi noma mhlambe ngangikwazi ukuthi ngihlaziye amaphupho angangizobona ukuthi mhlambe lento oyisho ukuthi ingane yami izoshona ngabonisa qala before kwenzeke yes ngoba ngaphupha kuyisonto ekuseni ngo-6 ngiphuphe ngazuthi umhlaba uyabhubha kodwa kwaqala kwaqhamuka ife elimhlophe ngala elimhlophe eqwaba linebala elilodwa elibovu ngala qhamuka elimnyama aza kanje athi mehlangana phana nendawo kwavele kwaqhuma umbane owahlakaza umhlaba lapho kuleyo ndawo leyo ngangibona abelungu namandiya kuphela ebese kuzoba usisi wami lo esasimithe ngathi kanye ngoba wabeletha ngoJanuwari yena mina ngabeletha ngoFebruwari siyalamana futhi sihlukaniso umfana kuphela yes ngibona la thina sodwa nje kulo mhlaba njengoba ubhubha qede kwanetha kwaba namanzi angcolile nje ungathi siyangithe sibaleka sathi ngani ukuthi sibaleke ephupheni ngesikhathi kwenzeka lonto ngingathi ngiyabaleka
kanti sengiphendukile ngiyabhayela ingane sengishiye ngangemuva isingene kumina emhlane ngivuse ingane kasisi sithi mamncane vusa kahle ingane ngivuse ingane sihlale usuku lonke la ngesonto ngomsomluko iy'ntathu ngabo 2 ke ushayo 3 la yashona khona phuma komphefumulo wayo ngathuka kanti uma ngithuka ngavuka engazi ukuthi khona uthe nje vuka uthathe ingane ngavuka ngayithatha ngayibuka esikhundleni sokuba ngiyithathe ngiyilethe ebeleni cha ngizange ngiyilethe ngayithatha ngayibuka kanti uma ngiyixukuza inyakazi ngabona la kwase kuvuka ingane kasisi eyifaka isandla la yakhala kade uphupha uma uvuka isimo sinjengoba kade uphupha ke manje cha kade ngiphupha ingane Isa-right, yes. isaphila isanami kuphela kade isila esikhala yes ikhala ngale ngifuleyo ngavuka ngayithatha ngayithulisa sahlala usuku lonke la ngesonto ngaxoxela umakhelwane nje kancane nakhona amahalathi la ngamxoxela konke lonke yes ngamxoxela kancane abese ngathuka emveni kwalapho salala ngesonto silalela ukuthi kusekuba umsomluko yes kwase waba umsomluko njengoba umsomluko kwangaze kwakhanya kwashaya usiku kwabo 3 intathu kwawo-2 shawo 3 la engezwa uphuma umphefumulo wayo ngathuka mayishona kuyavuka-ke ekuseni usubikela-ke usisi manje usisi ngiqashe naye la noma akekho la usisi endlini yababengane yakhe Oh, yes. bambiza ngaso sikhathi oh yes kodwa akazobheka uweza waseqasha-ke imoto kusisi ekuseni baqasha imoto-ke ngoba wathi nayithi ufonela kumasingcwabisane wakhe kwathiwa ingane isancane nesonto angebe khona ukuzoyilanda wafuna ukuthi manje athathe le moto wena ingane uyikhona yebo kiwe ekhaya khona kwathi ngithathe kanje ukusuka eKranskop neGreytown seKranskop emabomvini yes yonke le ndlela ingane uyigonile iyafika-ke ekhaya iyathunwa-ke ingane usuku akuyingane emfana ingane entombazane intombazane emva kwalokho ubaba wehleze sifonela njalo ekuseni uthi mayefona ngikwazanga ukumtshela wazotshela yibona usisi benoma ngoba bafonela uma bathi akuyezwa wathi mayezwa uma wafika khona emqashweni ngoba sihlala endaweni engathi endaweni eyodwa kodwa hhayi amarumu awodwa uhamba i-distance uma uyendlini yoma uma uyendlini yabo benganasiphinde futhi uhamba i-distance okunaleyo kade siqashelwe usisi wayiqashelwe mina ney'ngane zakhe ngoba iy'ngane zakhe zayifunda eTranscorp manje ngidinga nje ngoba mhlawumbe ngathi mhlawumbe wathula ingane engahlelile or something just ngiphi nje uthandeni nayo ufuna ingane nje ufuna umuntu nje ozokunika ingane uyikhulise ngikhona ukuthi ngibe okay uyazi ukuthi asenze njani wena ngolesi ngoba lesimo sinje mkhulu lesimo sinje Africa my continent sizovala lo live sizovula la sovula khona ikhadi ngiphathele ntombi uvuleke idatha lakho
idatha lakho sila Mr Price Home. Into esizoyenza manje sifuna ukubulala lama borders, ngithina social borders. Sifuna ukubulala amabhoda manje ukuthi hayi khona ohlala emgwaqweni, khona ohlala kumasabhabhu, khona ohlala ekhaya, khona ohlala elokishini, khona ohlala emjondolo. Into esizoyenza nguMangubane isitori sakhe nizwile nisazosiza usilalele kahle ngendlela esibhlungu ngakhona. Lesi story lesi sikaMangubane ubungeke usilalele kahle sisemgwaqweni. Lesi story sifuna usilalele usekhaya uhleli ngabe sothu umlilo, ngabe sihleli wosofa noma hleli ecansini, ngabe hleli esicishe. Kufanele ngabe sisilalela lapho isitori sikaMangubane. Kodwa ngoba isimo sinje ulapha emgwaqweni, into esibuka ukuthi asiyenze kwamanje, sizongena la simthengele into zokugcoba zokugeza, into oqala lo nje angazi ugeza uhafu yabo banqamula yabo. Kodwa into esizoyenza manje songena la sithenga amathawula, sithenga into zokugcoba, mhlawumbe sithengele netrol bese siya la kwa sport. Ubufaka into esa sport lento ahamba ngoshunwana, singene la kwa Mr Price Sport sithenge izinto esama tracksuit anesi ngama sport kanje, sihambe siyofuna indawo okugeza. Sokhokha lo madlana le angene ageze agcobe abe muhle afake inkube ezinhle bese phatha into zakhe bese buyela lapha endaweni yakhe. Bese kusasa sizokhuluma naye esemuhle kodwa evuka lapho kuze mhlambe akwazi na ukuyibona ukuthi hayi akusafanele ngibe la, yabo. Iyona ndlela esokwenza ngayo. Asizothatha nje ibhakede, ngizothatha ekhadini lami, asingenela ngaphakathi siyobheka into zokugeza, siyobheka amathawula, siyobheka amathawula. Niyaphila sikhona, siyobheka amathawula la netrol yona nto siyisiza yona nto sambayo into siyifunayo. Funa lapha uyibona ukuthi akusafanele uhlale lapha, uzoyibona uzongitshela mangubona hayi manje le nto zami. Ubani ozongisiza la welokhozi ngoba leli thimba lami manje welokhozi ubani ozongisiza la? Hayi ndlula Boza lokhuza ha. Langizazi phela umuntu wesilisa nje nento zokugeza. Mathawula kazi. Sanibona. Siyaphila. Ungangena evidweni yami. Ngifuna into zokugeza. Ithawula, ithawula nento zokugcoba. Bengasithethise-ke la kwa Mr Price ukuthi sihamba ngevideo, sihamba ngeproject. Hayi ngeke sikuveze na ubheka le, ngeke beze bekubona ungasibuki. Funa lincane lokugeza nelikhudlwana khona ezohlupheka uma kufuna ukuthi ashintshe indawo yokuhlala. Yazi ngifuna ukumfaka enkingeni, umtholele limhlophe. Yes. Okay. All right. Nakya. Ngifuna ukumshala ingqondo yamtholele leli elogeza, ngithi logeza le. Yes, phatha kanje. Mphathele lokubhinca. Limhlophe. Ngifuna umshaya ingqondo. Ngifuna umshaya ingqondo aphume la. Yes, dokugcoba sisi. Ngathi uhlala emgwaqweni. Ngifuna aphume emgwaqweni. Ngifuna aphume emgwaqweni. Uzoyisholo wena phatha into zakho. Yobona mehlo ukuthi akukho kucoba la. Uyazi sisa ngibhekela ini ke ngifuna mayiselala kube khona yini okuyigawa yini gawunani uzo itro ne gown yini mfake lipijama nakho size nakho yakumhlobo umkhipha ingqondo awumtholele Medium khona ngani. Ombuko. Small. Khona small. Yeah, funa uphume kule nto yakho. Okay, awuthiki itrosis.
true. Singathatha ekhanya into. Ungathatha ekhanya. Kade khanya khona ezobonga ukuthi ukuhlala kwakhe lapha. Siyamkweletisa. Breaking social borders, angithi? Yeah. Nakia, yes. No, you're nem top. Tete umuntu wesifazane ke asa. Yini? Hayi hayi nansi. Angifuna ukuthi kusasa sifike Sifuna kusasini thatha into yakho. Yeah. Akukho lokho okuyinsipho sokube sikuthengwe nya. Okay. Okay. Asami siyokhokha. Nakia, siyabonga sisi. Thank you. Yeah. Hayi vele ula. Usendololwane. Yeah. Ula indololwane. Sambe. Samsesiyokhokha man. Nakia. Manje zimhlophe kakhulu. Ubufuna kungathi ngaba branyanyana. Bona ngathi branyanyana. Okay. Yeah. Yethu angithi senza lokhu kuthiwa lento le yokuhlukana kuthiwa khona ohlala emgwaqweni khona ohlala nake ke izwe le sisikhokhele boss ngizonto nakhya kunjani uphila yeah usize uphele noma njani vele usize ayiwona small thatha small solo kancane sogcina sifikile okay angithi mhlambe uma enento azoyivaluation nento azoyigada ikhona into khona ukuthinte kunento ikhadi liphi ikhadi nani maye nento umuntu azoyigada azoyivaluation mhlambe kancane nathi senza eyethu le asinikezwanga udokotela asinikezwanga umuntu nje nathi siyacabangela nje ukuthi mhlambe sesizosuka la mhlambe sidlula kwa sport to track suit something bese siyasuka lapho ke manje sesiyogeza bese yaqhoka bese siyabuyela endani yakhe simshiye khona sibona nekusasa project yangempela siyabonga kakhulu abantu base South Africa sibonga abantu base Africa usenze umuhle enwenza ngoba ukuthola wathi uJesu khona izwe lakho linye uJesu wathi imve yodwa imvini ezo 100 makulahleke yodwa umelusi uyishiye ezo 99 ayofune yodwa Mike wayithola kuvele kube inhlokome ekhaya kujatshula indodana olahleke yathi kathi sihambile idle emgqonyeni idlodakeni wathi mayibuya ubaba wayo wavele wayenzela idili likamkhipheni wajabula wonke umuntu yakwazeka lenenye lesekhaya yathi hawu umuntu okade ehambe walahla yonke into manje mayisefika usemkhulu cha kwathiwa ukufika kwalomphefumulo ikhona okukhulu kakhulu kunayo yonke into ekhona nana ke njengoba behleli lapha emgwaqweni masingatholo yedwa nje agcina ekhaya mayifika ekhaya enza into ephilayo abe ilunga lefamily mayeqeda kuba ilunga lefamily bese bayilunga lomphakathi acontribute emphakathini uNkulunkulu uyodunyiswa ngaye kuphela tu yilokho nje akukuniki kakhulu oyedwa one at a time ashaye lutho uthe 1035 okay khona mtefize futhi dot usemntazana
Yeah. Okay. Phathi into yakho. Thank you. Siyabonga kakhulu. Asambe ke siyawa. Siphuma ngapha. Okay. Asambe siyawa sport ke manje. Siyothenga ezokugqoka ke manje. Sihamba manje. Ubalulekile. Yes? Ngifuna ukutshela ukuthi ubalulekile. Inhliziyo yakhe imhlophe njengalezi mpahla. Yes? Yes. Ubalulekile. Lolu uthando nalo sifuna uluse ekhaya kini usisi bakho bonke bathande usisi bakho uluse emphakathini bese uthi ke egcineni sesiyothola ke ingane oyoyithola ingane ozohlala nayo noma ngabe yiphi siyongena lapha sithenge ozogqoka usuzwa yogeza muhle ish ukuthi angazi lapha kungenwa ngesikhathi sini kukhona lapha la kugezwa khona hayi awuzugeza lapha endaneni uzogeza kweyami indawo hayi lapha ukubeka hayi ungabeka sibika la mina oh okay hey lokhu uyaphila ongqokusela lusisi abe ongqokusela yena ufuna into kanjani hey kanje yabo nje begqoka kanje hey kanje kodwa ezintsha namhlanje wakhomba kumnyama ke manje kulungile ngoba ngiyazi uyena osekhomba kumnyama ufuna ublack ngakuxolela phela mawuthatha ublack la ngizokuxolela kombi colors sokusayo owayibona ezakhe thatha ntombi size small limit athi small lapha kwenye noma umaroni nayo oy inhle futhi leyo impela small Sério. onaso isikikho Sério. stronger with every step ngiyasithanda lesi lokhuzi ngiyasithanda lesi Yeah. yes stronger with every uzomenela small Small. yeah uthatha qhawe yeah Ushela le uthathele. Ele Saze mfishane. Yeah, ngasibe madongo. so small yes uyazini awuthola amasokisi namantepi ngalaphezulu amatheni Kodwa ngithele ke nakho lokho. Bra. what brown bheka lokho kwenu Alright. look color wena le okay wena color le awuthi amakhala wona khona le Leyo ngempela lengane. work on yourself for yourself hey nakho okunye okuyivestana khona into Yeah. khona usmall engiwufunayo la kubhalwe hey lokhuzi angithi uyakwazi ukufunda Yeah. wagcina abantu konke esikoleni wagcina Yes. kwa6 akunalutho Work on yourself for Nakia? yourself. ayifunde kakhulu Work on yourself for yourself. awuyithandile Ngethanda. awumtholele mfowethu small lapha iwona small small lo small hayi kodwa ngayigqoka sambe nayo lokhu sambe nayo yeah asambe ni usaba
ungibuyela ngapha emnyango abasangane. Cha usazophila mhle phela. Iyavina lesakho lesayiphethe. Niyaphila. Siyaphila. Asimpekele amasokisi manje namateki. Nazi i-project, sikuyi-project. Manje ukutholile lokho kwangaphansi underwear. Ufuna uthathe phela underwear zinjani manje? Mase uthatha amateki namasokisi. Wena amanjani amateki amatrainer. Hayi, thatha amateki nje amahle. Nani? Ukusayizi bani lokho faka lapha? 5. 5. L. Kulawa uthana uthangale no. Kushuthi wena usebenzi wena. Hayi ngiselantshini. Sengibona le ine7 lena inawo 5. Hawu uthi ulive usila ekhaya. Ngathi 7 omncane onganginela lo. Oh, hayi. Sisuka lapha nge-step size manje ngiyasaba ukuphela. Hayi shaya Ngathi lo sis. onganginela lo. Manje nami kuyi-project la. Yabo. 3. Thank you. Sibonga kakhulu. Sokuthatha isithombe. Hawu lokhuzo. Hayi welokhuza ipakethe. Ungikhipha kuyi-project nanti nje ipakethe. Thank you. Siyabonga. Now. Awon 5 lo. Amai. Now 5 from. Ngalisifake le ngoba babe sakhimana la. Manje usaba. Yokuhlala. Ulongisithi. Humble faith into. Futhi usefuna manje ube yiphoyisa uzolala ungalele manje ugadile. Indaba yokususha uzovuka uneteke lot wadayisa phela gang yakho. Manje uzoyigada kanjani izimpahla? Uyogadasa thusa ngiyibophe lo plastic amoyibeka. Kumalumelo wasesitolo. Isibanga ngaphansi kwethu. Ngishayela lo mlwana ngapha. Ngoba lapha Bazoyintshontsha.